Owayengumsakazi woKhozi FM uNgizwe Mchunu umangaze abantu enqaba ukuqashwa ngo-30,000 ukuyophatha uhlelo enkonzweni ehlelwe nguzamo kwakhe ubhaka umfokanzama. Bafethu nginibingelela ngiphinde namukele kule channel ehamba phambili inkeze lami igama ngumfaza kuNtuthu ngakhuma lo bathi la sibona amagumede. Mawuthi umusha la ekhaya sicela enze show to subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke kuthindwa uNgizwe beqashwe ngubhaka enkonzweni ezoba ngomhla ka4 kuJuni eHillray eThekwini laphana. Izindaba ebathola ukuthi uNgizwe bevumile ukuyophatha uhlelo enkonzweni ngesikhathi exoxa nobhaka washintsha esithubeni futhi wangamazisa umuntu abekade emqashile ukuthi akasezi kwaba yinto ayixoxa nabanye abantu emaceleni. Enkulumeni eqoshwe uNgizwe zakala ukuthi uzobegula ngomhla ka4 Juni eyohlola esibhedlela wathi usola ukuthi wakhela uzungu ukuthi ayophatha uhlelo enkonzweni kabhaka. Ethinta uNgizwe uvele wabhoka ngolaka wathi akafuni nokukhuluma nabezindaba. Uchaze lapha ukuthi akakhulumi nentatheli yena akasakholana kuzona futhi intatheli ngoba lapha benza umsebenzi ngaba akafuni nokuyilalela into ayibuzwa intatheli. Impela kubona kusho uNgizwe lapha waqede wavala ucinga. Uthinta ubhaka uphendula wathi impela ubemqashile ezomkhokhela imali engango-30,000 noma randi. Uyamangala indlela impela enza ngayo uNgizwe ngoba bekade sevumile kahle naye benza isivumelano wamtshela ukuthi akamthumelele i-account yakhe yasebhangi ukuze amfakele imali kunokuthi ke amthumele i-account uNgizwe. Uzwe ngabanye abantu abasho ukuthi uNgizwe akasezi ngoba usola ukuthi kunozungu abamakhela lona. Akukho uzungu abamakhela lona lapha bemqasha nje njengendoda wasuka naye kude laye kodwa uyamangala manje uma esenza kanje. Umbuzile wavuma ukuthi impela ngeke asaba ingxenye yalomcimbi wathi akaqasha abanye abantu. Akazi ke ukuthi ushintshise yini ngoba besevumelane kahle kubi kanye lapha ubhaka umfokanzama. Enganza kwethu izona ndaba lezi engithule zona namhlanje kwesenkeze nezithindwa umfoka amacingwane uNgizwe umfoka Mchunu kanjalo nensizwa enyanga yodumo ubhaka umfokanzama. Mhlawumbe wena ngakuthini kwakho ukuphawula ngalo ludaba ahlangana lapha kwi-comment section esikhulume ngalo ludaba. Kulona indaba enginika zona namhlanje kwesenkeze. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike kanjalo futhi nokushare. Limezulu mnandi, ngiyathanda.